Khulumela umakhelwane Mphelanda socela sondele ngengoma yakhe ngaphambili. Ya sanibonani mphakathi nonke. Ngibingelela nezikhulu zonke ezikhona na lo makhelwane bami oMbovu. Ngihlale kakhulu nabo ngikhulele kubona labantu. Ubaba uMbovu beyinto enkulu kabe endaweni bephethe yonke indawo bephethe isigodla semabhebethe bephethe unyuswa wonke. Ngakho ngithi uyena umkhulu bewumakhelwane futhi wami eyikona konke ubaba kumina eyona yonke. Abantu bakaMbovu sihlale kakhulu nabo and futhi ngiyathemba ukuthi noma umkhulu esengasekho sazohlala kamnandi. Ngicela bayibambe kahle yonke into umkhulu kade eyiphethe. Bengiye ngithembe umkhulu ke lo yena umkhulu bengiye ngimthembe ngoba cha hayi bantu besiphilisene kamnandi namanje saphathene kamnandi besiphathene kamnandi naye. Ngiphatheke kabi ke phela mekwenzeka esegoduka ngalolu hlobo kodwa ke phela ngoba uNkulunkulu nami ngiyakhona ngithi cha singakhuluma kuze kuse ngempela ngoba ube into enkulu umkhulu usho ukuthi kuba wafunda ngoba upheshela. Ngicela ukuzibongela ke ngenzele nabanye bakwazi kulokhuza ngoba ngawuse ukukhuluma ngalomkhulu ungaze kushona ilanga. Kodwa nje mina ngithi ngiyacela emndenini wakhe ngicela kube khona ukuthula nje wathi ukhona yena. Ngicela ngoba uyizela insizwa uzela ngempela uphiwe babambane njengoba sobebambene nathi soba khona eduzana. Ngisicela nje nibambaneni kahle emabovu nonke nawo umphakathi ubambane abaqhubeka nomsebenzi wakhe. Ngicela awubambisise bakwethu. Asisho ukuthi ingabi khona kodwa ilokhosana kaMkhulu ngicela ingafadabali kuba khona konke ngoba mase kukhona into eyodwa akubi right endaweni. Yebo ngiyabonga. Awu siyabonga mshayeleni kakhulu Mphelandaba. Uyangithemba Mphelandaba. Uyangithemba ngithemba ngempela. Ekutheni wonke umuntu ohlulekayo eze kumina. Ayibandla lizoba kuningi. Ngoba abasho ukuthi beze kumina ungishilo. Ubukeka kwaNgcobo wasethi kodwa beze kumkhizi. Hayi lizokwanda ibandla. Ngegama leNkosi uJesu bonke abasingqongile phakathi kwekhala kangubani sihanjele ubaba. Ngiyabonga kakhulu mangibona abantu bebangaka ngendlela ekwenzeka ngayo ubaba wethu ugulile. Kona sekwenzeka ngendlela ebengafisa ukwenzeka ngayo ngoba manje siyabona ukuthi isikhathi siyahamba khona ezinye indlela kufanele zizenze. Lesizokwenza nje okuncane besizokwenza. Ubaba wami lo ugulile kakhulu. Noma engakhulanga isikhathi eside kodwa ukufa kumdlakazile. Noma bawufika ubuya athi antanami ukufa kuyangidlakaza uNkulunkulu ngicela ngithathe. Ngithi nje baba wami uyiqhawe. Baba wami usikhulisile sisonke. Ebese sisele phakathi kwaleli ikhaya besiba u15 nabazukulu bakho. Ubusikhulisile waze wakhulisa izingane zethu. Ubusukhulisa abazukulu bakho abasizukulwane. Isizukulwane sakho nje bese u42. Abazukulu bakho bebe u62. Abazalwa wena nabazalwa yithina futhi hayi ukuthi. Ngiyabonga kakhulu baba ubaba wami ngihambile naye.
umuntu wesilisa. Ngavumela udlala umuntu wesilisa engangokuthi ubakwami mina ngikhulele wakhala iy'nyembezi. Ngoba indlela engangiza ngayo wayeyibona ukube ngangumfana mhlawumbe ngabe ngangene ezicathulweni zakhe. Ngiyabonga nje babe ngathi ungahamba kahle uthi uma usufikile esihlalweni sobukhosi ukuthi uyabuya uzosibheka. Ngoba le ngoma engiyikuba ethina Nkosi yazi bekuthi uma kunenkonzo lawo ma befikelwa abazalwane ubesukuma ngalo leli culo. Ngiyabonga kakhulu uhambe kahle jikjela umuntu ngosheleni ubhodabhodana amalangeni abantu bami zonke abantu bendele mbongola likamdiphi lihambile namhlanje inono mama bethini emlezo ngiyabonga. Hayi siyabonga kumambovu. Hawu umuntu onensizwa yasembo, intokazi yasembo, siyandi isizwe yasembo. Akona umdlalo loyo. Isibusiso esikhulu kaabo ngene ngase ezulwini. Sicela asondele okhulumela abazukulu uTsimbi kayigobi. Emva kaTsimbi kayigobi ubaba uSmith Masampula. Ngiyagijima manje. Kubalo lami. Utikolo sholo. Ngizobingelela bonke abantu abangaphakathi, ngibingelele abafundisi, ngibingelele umkhulu eselele ngomqolo. Lo okhulumayo uGomeni wangubane osalo mazakho naye ngasekho. Umkhulu wami mina angikhulelanga la. Ngihamba ngimncane. Umkhulu uye owangiletha sengikhulile. Wangilanda la ngikhona ngomalume la kube ngiyazi ekhaya. Umkhulu bomuntu oneyiyalo kakhulu. Bengayithandi engasiko. Ubehlala nawo phansi ife bona ukuthi uyageja. Kube kwena ukuthi uhamba ngamuphi layini kodwa bekutshengile. Engizokujabulela futhi ngihambile nomkhulu ubejabula kakhulu umkhulu ukusibona ephuma nabazukulu bakhe emidlalweni. Engithe bengomalume ngizwa ngomfowethu ukuthi umkhulu uyagula because nami sengihlala ngedwa abazali abasekho nje bonke. Theba fo umkhulu uyagula akuze uzombona. Ngathi bafo ngizofika amasenta asangishaya kodwa ngizofika. Ngagcina ngiwatholile amasenti kwaukuthi ekwaqondana ukuthi ugogo olami umkhulu ngicabanga kanjalo sasofihla yena phezulu kaGumede. Asengidlula ngiza la ekhaya ngizobona umkhulu. Ngaya kuyena umkhulu ngakhuluma naye umkhulu athi mfana kuyabheda. Athi mkhulu hayi uNkulunkulu uzokusindisa. Athi hayi mfana kuyabheda. Uzongibona nje ukugcina. Kwabhlungu mina lokho ngitheme ngihamba la. Angishiye igazi ngabona ukuthi emkhulu indlela engimbone iyona. Sekuseduze. Kodwa ngathi uNkulunkulu uyena owazi. So nje mkhulu ulale kahle besikuthanda sabazukulu. Bengisimengele ekhaya nje bengazi umkhulu esasebenza ebuya ngolosihlanu siyazi sabazukulu ukuthi uzosinika usweet. Okuthena noma sengimdala ukuthi izingane sencane hamba ngobe sumdala wena wozothatha nayo inhlango yesweet. Yabo. So nje mkhulu lale kahle sokukhumbula. Yabo. Siyabonga ukuthi asikho emngcwabeni la siyaphelezela ngempela kushoniwe mina abazukulu abangaka kubazukulu bakhe. Sibonga kakhulu mzukulu ukhulume kahle. Sicela asondele ubaba uSibisi Masampula
amadodana mase efikile aphakamisa izandla ngwabona bese sewadedela sicela umasampuli emva kamasampuli kwabaKaNdlovu antombisa ngokulali sanibonani ukuthula makubekulila abazalwane ngisoma lokubingelela uSherman ababishop no vice bishop ikhulu zazwe angizoyibala lensizwa nendona ngibingelela uSibalo lelo ngomqolo sengokugcina bathandekayo ngithi ngiyashimbela ngoba mina ngifuthi ngikhulumela abasemzini kaSibisi nakuba angibazi mina kithi ngikhule nje sekaNgubane usisi ngikhule kaNgubane angimazi ngezwe ngozwitho wakithi ngibona mele efika nje uthutho wakithi lo muntu uSibali nje angibazi mesho ke noSibali ngoba bese sixoxe nathi hayi ngomncane wena woma nje osastaptabs awutabuzela kwenzeka umuntu kumula usisi nje akumazi ngathi sebeka Ngubane nje ukuthi hayi wakithi lo ngoba bekehambe into anengilamayo umthombo beyangubane kuyangubane sekwazi ukusina sobulalana endlini nami ngafuna ukuhluleka na bese training ile yangubane sina nami ngojaha ngithi cha lokumbamba cha thenoba ke ekhaya ngithi bekholwa sikhula phezu kwenkolo kodwa ngosibalo mangidlula mhlawumbe ngepracticing ngiyobuka ngibona izinto enhle ho okho nabashana baba asiyani kakhulu nabo mazwakhe babefika abaxoxe ngobuhle hayi nangampela hayi ngalandela emabhukweni kuthe ngiqeda isikole nje hayi ngaqeda sengivunyiwe ngoba sihamba senza ubuhle sapha zamsika noqhubeka isikole ngoba mina ngafela umatric kwakusekhona uthuba lokuphindela esikoleni akubangi saphindela ngase ngivunyiwe ngijaha ngehlahleni kokuthiwa kuhlalwe etsheni uma ungathanda uhlala etsheni awuna ngempela ngathandwa ngalosikhathi engagijima umhlaba wonke ngiyafisa nje mangibuka insizwa lapha ngibothi lesigodi angathi singawi ngoba nami nginama skills esenjoba ngilana nje engwathathekela wona ikhehla leli nangavila kuthiwa ikhehla kodwa lo muntu esemsho kuthiwa ikhehla ingazi ikhehla makwenze njani utshwala nje angiphuzi anginankinga njengoba ngisonta nje ngoba engafuna ukubona esho kumabhungu amadala ke mina angenankinga nje futhi mhlambe amabhungu ehlamba siba la ko sister thola ukuthi linye noma mabulu aphuza futhi ayamfihlela futhi utshwala mhlambe ungaphuzwa umuntu lesikode usakhile uSibali usakhe kakhulu kabi ukufutha yabo angazi njoba mengasekho kuzoqhubeka kanjani kube bekungenzeka ngoba njoba esho nje bethi mawusuka ngisho uma uyikhona usuka lapha ukholwa kweqiniso ngoba usukwazi awuthatha uyakholwa usuyaqonda ngoba uvula uqonda uqonyiwe isikhathi sakho awunankinga nje mawuzovele ungaqinisi kakhulu lapha usukholwa kuyabonakala wenza izinto uthothi notshwala biyekeki tshwala kuzange kuthinte nje ugwaya ngwazi through yena esitshela lento iyona qeda imali yakudlakaza umzimba awenzi kahle nangampela ngizange ngazi ukuthi anginankinga nje akunankinga nje njengoba esho nje bethi ibhuku selihluleka lizekala ngane zethu kodwa kahle kahle yena ubaba wethu ngikhulumele omalokazana sifikile la emndenini wangubani sibancane safike sakhula kuyena wafundisa umkhulu ufanele inhloniphi kanjani mangabe umkhulu ekhuluma nawe befuna ukuthi uhlale phansi umlalele ukuthi uthini sikwenze lokho sahlala kahle wasimukela wasifaka emathumbini akhe akazaza sivalele ngaphandle kuze kufike lesisikhathi sokuthi uyagula ugule sikhona sonke uqala kwakhe ugula sagijima ebhedlela kodokotela nezesinto izinto sayisebenzisa kodwa kwasho ukuthi ukufa kuyamehlula umhlungu kakhulu mangabe sekhamba umuntu omdala ekhaya kodwa esimthembisa khona sizohlala kuleli khaya sishiye kulona noma ngabe kunjani ngoba akukho la sizoya khona usishiye sikhona ekhaya kaNgubane ukugula kamkhulu kube buhlungu kuthina wasifundisa izinto eziningi
nezingaphezu kwethu kufanele sizenze ngoba kuyasiphoqa ngoba sihamba naye la sihamba khona esephathekile. Ukuthi uma ngabe umkhulu uya kuyena umlethele ukudla noma iparish ekuseni bese kufanele umbambe umvuse umgeze ubuso umxubhise umgeze izandla ebese uyamsekela uyamfunza iparish. Ubuhlungu engabona ngomsombuluko ngimhambisela iparish ngamvusa ngamsekela ngamboneza kimi ngaphinde ngathatha enye ingubo ngamsekela waphakamisa isandla wathi ukuthi ukudla kuvuma ngamfaka ivune embili zeparish zangavuma wathi angizame iyogathi ngayizama neyogathi kwangavuma wathi angimlalise kwangekho ukuthi ngimphuzise amaphilisi ngalelo langa ngoba kwangekho kwabusesiswini amaphilisi ezomlungu. Kubuhlungu angazi nokuthi ngithini ngomkhulu sikwenzile konke kufanele sikwenze nabana kwethu senze ukuthi kubonakala ukuthi umkhulu siyamthanda konke sikwenza sikwenzela yena ngoba silapha emagcekeni sikhonela yena ukuba yekho yena ngaba sikho thina. Ngidlulisa lawo mazwi nje ukuthi okuhlungu kakhulu sabamakoti bakwakhe sibuhlungu kakhulu asazi kuzoba njani mangabe sihambi njengoba sihambile ukuthi sizosala sibe yini kodwa siyathemba ukuthi sizosala silibamba ikhaya. Ngiyabonga uhambe kahle emkhulu noma afunde ukumani kokuza abantu miyalusa siyabonga. Wakayed okhona namhlanje la oyimember yeParliament elikhulu kazwelonke usekhona phakathi kwethu siyakumukela Khabazela siyabonga. Bengamthembi nokuthi uzoba khona masixoxa naye ngoba besikade sifihla umfowethu lapha oamagcino kwabo u7 sahamba amabhungu bekhona kamanye ngiyabona khona namanje la befihlwa nje ngesonto edlule okusho ukuthi umsebenzi kuyena ubusemningi kakhulu kepha ke namhlanje nake wathola ithuba lokuthi azothi nje baba ensizweni endala. Siyabonga Khabazela. Sizocela ke okhulumela insizwa iziba sikamaminzela amadodana asefikile bese seduze ni phamsi izandla ningisayinele sokhulumela okhulumela iziba sikamaminzela unqondo sayitsheni emva kwakhe ozokhulumela izipani zonke zaseningizimu Afrika ubaba uMzombo Nambi no 4x4 meyiwe okushilo soqala ngobaba uMzo bese ngena u4x4 ubaba uMzo angazi bambhale kanje bangathi noma usaphuqa ibongo phela la uhamba mbuya uphuqa ngoba agcine ulaluza manje laba mbhale ngegama besicela ke ubaba usayitshena suku siyaphangela ngempela manje siwe sayibambe ekuqaleni abantu bengangeni letendeni besagudla ngaphandle kwakhomba ukuthi asikwazi ukuyiqhuba abantu bengekho yathi ukudile yakhe manje sokufanele siyiqhube ngempela isikhathi sihamba. Uzoba nje mina umuntu onsala ngizophinda futhi bakwethu angiphilile mina kahle kodwa kufanele ngikhulume ngizophinda futhi ngalesizwe lesizwe lena insizwe oqobo le ngikhulumela nje izizwa zonke lesizwe lena ilibambile iqhaza uthi ngene umuntu ngoshelele kuze kube imali ngizocela ukuchaza lokho lesizwa kuthe ngesikhathi esinye esiphambili kwakhombisa ukuthi umfowethu ukugula kuyamehlula kodwa engaguli kakhulu washo kumina wathi sayitsheni amandla ngiphelele njengoba amandla ngiphelele nje manje insizwa ngiyibona isafiki la kusho nazayithi mazoyibona ukuthi akekho mnandi ngiyathanda ukuthi kube khona umfana ozoba khona ngoba bayasho abaye baphathe umfana ukhona ozokwazi ukuthi aqhubeke ukuze isipani singawo ngase ngithi mina ayimbovu njengoba nakho ihlaza beli kumina okudlule ngizocela ukuthi esontweni elilandelayo izizwe zonke ifike kumina sizoqedela inkulumo
njengoba ishada belikhona ngempela safika isizwe naye wafika futhi kwasho ukuthi ufika nje manje ngiyabona ukuthi akekho mnandi ngoba ngaze ngathi ngizama imoto yokuthi mayibuye imbuyisele kwasho ukuthi lelo langa izulu laduma sagcina insizwa ingafikanga kwathi yangena elilandelayo zafika hayi mase ifikile zafika cha saxoxa kamaxoxo saxoxa ngabe safika yena saxoxa amaxoxo saxoxa saqeda ukuxoxa kwase sisho ukuthi hayi mfana qhubeka ukuze sibone ukuthi insizwa njengoba bese ishothile ngeke nikwazi ukuthi sivuke ake nibe la kumina nangaphela baba khona kumina kwaqhubeka nje njalo njengoba namanje bebekhona kuba iphasi kedlule bakwazi sebehlangene bayobuka kanyabo baqhubeka nawo umdlalo yathutha yaphelezela intuthane yathutha yaphelezela intuthane wema wema yabuyisithele intuthane uyeye nazo-ke awuyibambe lapho sondela mbonana angisho nawe yona intuthane iqulo mayengibona usungibuka ake ngibonge ukuthola ithuba ngibiyele kona umphathi ohlelo ngokolimi olunqamlelayo isikhathi esihambile abakwazi ukukhuluma ngathi isingisi bathi all protocols is observed mhlawumbe ngizama ukuqoqa ngoba kusekhona nobaba umeyiwa ozokhuluma la nobe ngakhuluma ngobaba ungubane ngizobe sengushiyela kumeyiwa omningi mhlawumbe ngoba bengizothi nje mphathi ohlelo ababizi bonke uma bekhona kabe bakho abanye bamela kodwa mhlawumbe isikhathi siyaphangisa manje sidliwe intsha ongewena ke kodwa ngizothi njena emndeni wonke wangubane awushonelwe wodwa silimele sonke nokho ngifakile nathi ngikhulume ubaba ungubane nami mdala kakhulu kabi nami futhi abale ekhaya ngithinta ngathi ngeziresearch ngani wangathola ukuyiqiniso yini ukuthi ubaba ungubane le ngoma yomvumo yasukula emathebe ethu angazi noma belo njalo uyikona yini qala wawuvela kuhlangana entabe nje kuhlangana umuntu oyedwa kusinebo ngabantu kodwa la emathebe ethu ubaba ungubane wathi sizoba igroup yala emathebe ethu baqopha amagama yabukwa sasayithanda sasamlandela kusho ukuthi ngabanye amazwi nje manganqamlela upresident wamacikwe president wamacikwe ngentolo abemhle ngayo kodwa ke bese emshokaze ngambona ukuthi uhlonipha ngempela nesoka kakhulu kodwa engathathi into lo ningasafuni ngathi kusuye ngasafunanga ngiyakwazi ukumbona umuntu ukuthi hayi lo noma ngifihlela kodwa ujiye wena masuji ayengibotha lento ngathi ngiyaka ayithithwa lento kodwa isoka singaphezulu kwesami futhi so ngalo ndlela kamabhungu wonke nje bafowethu nonke ngibonga kakhulu mina ongculo seshowe ngaphansi kaThayimani okwakuyiwele lakhe leli behluphana ngengoma abazi kahle yakheka imizi eshowe yakheka imizi futhi emathebe bethu ngoba phela ingoma imnandi akuphucisana uyobheka lapha eKaizer Chiefs nePirates badlala silwe ngaphandle baqhawulane bona so thina manje kodwa ke ngoba phela nawe nabalandeli bakhe nathi abalandeli bethu so angikhulumele ukuthi ishowe ngithi emabhungu angekala zonke ngikhulumela isifundazwe saZulu Natal kade kahle so ngoba phela inetwork ilulekile la kumbovu ngicothi isifundazwe province yonke nje yaKwaZulu Natal ngikhulumela yona so sifundileke sakuthatha ngizocela ngizoba umkhizi ngiphathe ohlelo ususho engithanda kakhulu nakonke khona sengibona behambile ususheshe waphuza ungifaka kwakhona usumthema umusho ngathi ngizoyisho ngempela ke lento mina ke ukukhulula amabhungu onkana aka KZN ngizocela nginesicelo ke ngikhuluma amabhungu nje nginesicelo sami nasi ngoba ngeke ngalikhona leParliament ngizocela amabhungu ukuthi kungakuhle kakhulu singaduduzeka samabhungu mangaze le mathebe ethu kube khona isakhiwo esizowakhiwa siqanjwe ngaye
Silekeleleni icabinet akithi kaZulu. Silekeleleni sishayile ingoma ethina okuningi asikwazi kodwa ke awuphela nanga noSibili Street waphenduka nje wawaNtoni Lembethe. Ayisijikeleni la. uSmith Street waphenduka wawaNtoni Lembethe ngalawo mazwi nathi ngizobheka noma ngabe ihholo kodwa hayi umgwaqo awumfani umgwaqo. Engathi ngayisakhiwo nje sokwakhiwa iParliament lakithi kwaZulu Natal ke sizolivula nje silivule futhi mhlawumbe ngawo mhla ka1 kulo nyaka ka ngusimobe ngoba mhlawumbe uba umkhizi lo usumcebile ngamlalela mhlawumbe uzothi ususeduze lo one lo angisashokelwa kusasa mhlawumbe isiphiwo yami singaleso mfowethu mangingajoki ngikhulumisa inyana ngempela mfowethu le ndoda ethi akufanele siyomtshala ngoba singazi ingcwabo angcwatshwa lo siyomtshala yake nje impela mazuye emgcwabeni kangubani abungekho besitshala la ivula ndlela sonke salanda khona uthi omunye umama omdala uthi ngathi amathetha angena alukho mseni uthi ujikjela kodwa nawo lo number 3 wathi nakhombisa ingane pho ngoba manga bese kophela umtshotshovu ha khona ubungabazi ukuthi ngane ngana lo muntu abese habe thukeza ke thibona sayikhona athukeza lento ngaleyo ndawo futhi si amabhungu onkana akusuka sonke amakhumbu omhlaba amane alimele kakhulu ngizokusho nje lokho alimele kakhulu ngoba uyazibuza uyephendula umhla ka10 ngiyawuzonda ikhona oqala engayithola isuka la umhla ka10 ngizokwenza ikhalenda nami lempilo ngaphakathi ukuthi ngayitshela indaba ezibhlungu ezithi owasemaba uveni uselele kwangihlupha ngathi ngomgqola ngizoyakhona ngifuna ukuzwa khona qompela ngalifika likhanye ikhandlela awungabotha hayi lisishonele mina ngalawo mazwi ngoba kusekhona nomeyi uFubhayi ezobeka nalezo khona ngakhona hayi kodwa uba umkhizi umtshela obwakeni phela akwakhiweni into lapha futhi ezobizwa ngalo baba khona sothuthu kuzosithuthuza kodwa amabhungu angeke akhohlwe azwale inhliziyo ezimbi ukuthi sasa nombizo othi ujikele emathebe ethu masi ngeke sakhiwo ngiyazi ukuthi angasicela ukuthi angisifune ukuthi angasicela ukuthi angisifune isakhiwo sala emathebe ethu esethu masinga ngoba president siyobizo ngiyanitshela nje uyahleko ngifundile ngokuthi uSmith Street wajikwa jikeleni babo Mkhize nathi libambe nje bafowethu igama libize nelivula ndlela kithi bafowethu nonke ke nje ngibonga ukuthola ithuba ngingaqondile ngincane kakhulu mina eminyakani ayivumi ukuthi ngakhona umuntu ongaka ongangizala in fact kodwa ngoba sidlala sifunda ngizosho ukuthi esifundisa le ngoma ngoba ekathaya manje ingoma sasi azasho bese ehleba kwabanye baba bathi lo mfana ombambo umdedela ndlule mina kwandlula kathi ngeke ngifice avale ngempela ukuthi hayi avale ikhehla mase ibongela bese egcina nje efunga uma wakhe ngathi mase ngihambile ukuthi abashaya ithombe amfunga ubuthelisi ubemthanda lo muntu ukuthuma ubuthelisi avela amfunga ibotha hayi sanyaka sabe isiziba manje ngalawo mazwi abafowethu awusilimele angikho la emtshalweni kababa uNgubane engibese ngukhohliwe ngo2030 njalo ngizongisakhumbula ngoba ngisho no 80 something uyakubuka lokho obeshaya ingoma njengahlula umuntu uyihlulekele yona bodwa akusathinteki la mase kuzwa strobo uyanala phela nje so ngaleyo ndlela ke mphathi ohlelo ngibonge ngiphinde ngibonge futhi bengazimisela ukukhuluma ngidala ubaba kodwa engithandayo ngikoshile uzokhala kakhulu ngathathanga lutho ngifisa futhi abhole emathebe ethu ukuthi abethanda baqhubeke nabo abengakufuni bakuyeke siyabonga ngibonambi imsheleni kakhulu ihlombe umbuyazi lapha bakuneculo labo nje ababesihlabelela ubona ukuthi sokushubile manje bethi wena heshana uvele le ndaba nabangenankukhu bayakukhuza ubona ukuthi kudilika imthangala la manje ngisihlabelele uba anizolivuma kodwa bakhona bambala abangalibamba siphelezele ngalo ikhehla
Haweheshanu velilindaba bayakhozana bangenankuku bayakho ngempela weshanu velilindaba nabangenankuku bayakho ngempela weshanu velilindaba zana bangenankuku bayakho ngempela weshanu velilindaba zana bangenankuku bayakho Thala phakathi kwethu sasijoyinwe ukhansela umkhulu ukhansela omakhelwane osuka la eward 103 Macingwana sakubongela sakujabula kuba khona siyazi nabantu ababhizi mawungena mfowethu senginethemba ngeke sivale lelethi ikhansela lingafikile la lesilale ndawo nginethemba mangibona wena ngineshayo ukuthi lizofika ngoba kuneniyalezo la eliyiqhubeka ekhona siyacela ke meyiwe usondele fopayi usukhona ngibone nazo-ke nazo ngifuna abantu abashesha kanjena-ke abagijimayo nazo-ke Lukozelo maphiko aphakamisa ngephiko lakho Lukozelo maphiko aphakamisa phakamisa ngephiko lakho asingene asisifihle kuwe adwala akabadala asingene asisifihle kulo adwala awulabadala ngibingelele umphakathi wonke magumbi amane omhlaba ngibingelele osisi ngibingelele odadewethu ngibingelele abafowethu nje nonke ngokumeleleka ngithi ngiphinde futhi ngokukhethekileyo ngibingelele induna ngiphinde futhi ngokukhethekileyo ngibingelele abagcotshwa ngiphinde futhi ngokukhethekileyo ngibingelele iParliamente Khabazela cha ningizwa ngingena kanje ngifuna ukulumbanisa lento yobulashiya ngiphinde ngiyilumbanise nenkolo ngoba abaningi baye bafune ukuyihlukanisa lento kanti lento ayihlukene ubulashiya lobu buyinkolo yokuqala eziningi zilapha nje zifaka okhololo zidlulephi zidlule la kule nkonzo khona la ukuba ubone ukuthi okay bese ubona ukuhamba kwakhe ubothi okay khona istep asijombayo khona inkonzo angazange eze ayibambe ngakho ke angikho la ngokuthi mhlambe ngiyacanvasa noma mhlambe khona ihlelo oluthize mhlambe engilikhankaselayo cha zonke kumaNazaretha ubaba uMbovu utshalile khona kunempunga ezikhona eziphuma la emkhakheni kaBaba uMbovu kuzoba ikumaKristu nakhona futhi ngokunjalo njengoba nikhona kumalume amen ingakho ke kuzofanele ngisho ngithi bavulele imfihlakalo Yesu bavulele
abakholwayo baningi abakholwayo kodwa abayazi imfihlakalo Yesu baningi abakholwayo baningi abakholwayo kodwa abayazi imfihlakalo Yesu baningi bayakholwa baningi abakholwayo kodwa Amen. Awu. Ngithi ngiyazama ukubalansisa njalo ukuze ingabe ngathi itshekela kancane. Itshekela kancane. Mphathi wohlelo. Ngiyabonga kakhulu. Ngufobhayi mina bangazingalo ngoba semeyiwa isibongo esigqomeni kaSwayimani. Bengifisa ukuthi kungabe sengathi mhlambe ngikhethwe ngoba mhlambe ngihlakaniphile noma mhlambe ngingcono yini ekutheni kuthiwa ngikhulumele ababizi noma mhlambe ngoba mhlambe angazi ngachaza ngithini mhlambe kulowo ezobifika kuyena kodwa bengifisa ukuthi njengoba ngimile la sengathi ozakwethu ababizi okuyibona esimuhluzana nabo la singaba nabo la izwe libabone bakhulunywa ngababizi phela ukuthi kusuke kukhulunywa kungabe ukuthi kukhulunywa ngabantu nje ngoba phela silana ngani ngommizi ngiyafisa nje ukuthi izipane nababe ababizi nje babe khona la kodwa ke angeke ngize ngiphoqa uma ukuthi isimo asivumi ukuthi kwenzeke lokho la ngeke sikwazi ukuhlukanisa ubulashiya nenkolo ngoba kuningi okwakhekayo noma kuningi okufundisekayo la enkolweni la ebhungweni ophinde futhi ukuthole lapha enkolweni njengokuvuseleleka kwezimilo nokusaba nje into eyihlazo into ofike uyithole lapha ebhungweni busudlula nayo usuwelela usuwelela lapha yana ke enkolweni mhlambe sengihambe kakhulu amen ngakho ke njengoba ngisamile la kubalekile ukuthi mawumuntu nje uzifune ngale ukuthi kuyoze ungene endlini yesonto but uzifune wena ukuthi ungubani ake ngishiye lapho ngoba ekugcineni kuzobe sekuthiwa ngithe bafowethu sikhuluma ngesithwalandwe sikhuluma ngesiqophamlando sikhuluma ngelecture ngisho njalo ngithi lecture isifundisile lensizwa yasemabomvini bafowethu sababizi sonke sinemvimbo yayo othi akanawo uyayisholo othi akanawo yomvimbo kaSheleni uyayisholo sonke sihlikihlile ngoba hayi bevungulana sifundeka nzima thina uhlikihle busuyahamba uyoyifuna ukuthi ungikwebhe kanjani wemadoda bese ngiphinda ngibuya futhi ngiyozama uthi uyabuya futhi ubuthola ukuthi hayi itshe sami ngothi kanjani endaweni yakithi kaSwayimani nje wonkana uSheleni wafika elethwa eza ngobaba umbovu namhlanje oseyibishop ubaba umbovu ngizocela usukume baba bakubona ngoba wa investor kuwena uthaka iDomadev umfundisi ongena tshela
Siyabonga baba. Usheleni wafika ngobaba ubaba Mbobo kwelakithi kaSolomon. Yini wemphe? Yini lento oqoshe ngayo? Usakhumbula baba? Bafowethu kuningi esingakhuluma ngobaba uMbovu kungaze kushona ilanga kanti nesikhathi sesihambile. Ngizocela nje ukuthi ke ngizophosa yomuntu owodwa ngisacile kona inkabi bawu-10 mangaphosisi kodwa ke sekuzoba ukuthi ngenza lokho ngidlule lapho ngizocela ngisondele bafowethu nababiza abadala ngabe lefumo ngabe isahamba ngakho akela elobo uzamena kunina babiza abadala ngabe lefumo ngabe isahamba ngakho yini ngempela kunina babiza abadala ngabe lefumo ngabe isahamba ngakho yini awodwa uma kwenza ngoba uma kwenza sihlala umgusho ndulane ngitshele uma kwenza hlala umaskandi ndulane ngitshele awodwa umgusho umgudlweni umaskandi Kumelane mnyango ngendalele kumelane mnyango ngendalele kukhona umemezayo vukafu memeza kale Awiqothi ngathola indaba manje. Kodwa ungabe liyamuza uthini uyakhanga ungelo fotelwa akunelutho yilungelo la awodwa nje ngoba bekade libako ngithulisa ngithi phumelane mnyango lelalele bengathi nyaxabana ngabe bebanga Ascabani, Zia Pegisana, Yuzinto
sabantu abadala sidlala usibangane kusixoxela inganekwane uthi usibangane lukhona uthando neqiniso uthi usibangane lukhona uthando lobulima uthi usibangane lukhona uthando sithi lapho-ke lapho sibanga khona asinazi uthando nasathene uqinisile usibangane ngivumelana naye lukhona uthando nasathane nilahla ushoba ungazi uqinisile ngempela lapho nje khona omunye umuntu wesifazane wabulala indoda yakhe yomshado wethengela isikhabi ngenxa yothando sagcinanga lapho ugcinanga lapho uthi ngelimini lehlise ezihlalele phela sesuke indoda isibuka ingane ikhombisa udini awodwa udinaye ngidinaye ngane ngifana kakhulu noyise uma ngibona yona ngathi ngibona yena ngempela iyaliphazamisa uthando lwethu ngolesithila awodwa bavuke kuseni kakusasa baqonde emfuleni wafika lona wesifazane wamebhilejini wayithatha wayibeka ngaphambili sabikhona yahleka yaphakamisa isandla yathi ma washaya wayithatha wayibeka ngemuva sabibeletha nalapho Matuma, ingazi lokuthi dumephi wahlehla kabili kathathu washo wayithethe phansi esisileni yaqina yavela yaphakamisa izandla yathi ma wema yaqina yavela yaphakamisa izandla yathi ma wema yaqina wayibongisavela sashaya sibofisingena sishintshisana ngayo ngaloyo mzuzu wayelokhu ehamba eqalaza ngemuva kodwa yayilokhu imbizi indoda yangaphesheya yayilokhu imbizi indoda yangaphesheya yayilokhu imbizi indoda yangaphesheya ithi woza ungaseduqhamuka abantu ithi woza ungaseduqhamuka abantu kodwa bathe mabefike ekhaya yothi indoda khasandla sami uthanda ngempela khasandla sami unezinye ngesabekayo wabulala indoda yakho yomshado uyibulala ngenxa yami namhlanje uzubulela ingane uyibulala ngenxa yami usho ukuthi kusasa uzobulala mina ubulala nje ngenxa Tandana
nawe ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe ngithi salaka ubuda wangekhala nje oyekhala oyekhala nje oyekhala isini nasoke fopayi okudala ushaya baba okudala utholela ngithela umuntu ngoshelele okudala uthole kahle ngithi kotoza awukotoza okudala uthole kahle okudala ushaya babili ngithi kotoza Samdumdala, Toto, it's it, Toto, Samdumdala, Toto, Samdumdala, Toto, Samdumdala, Toto, Siyabonga Totoza Mntomdala. Le ntoba ngiyisebenzisa ngevi mina ebayilakha nojijela. Izilami zakhiwa yilendo. Ukuba ngubani uyena wakha ndizilami. Angikusebenzisi lokho. Uthopelinathi ukekonde bomvanibani mandastebenze eMantonya. Lo engikhuluma ngaye uthi dela umuntu ngosheleni umposho mana ngetama wanuka wemanuke ya. Kwakusho udadewabo ukuguga bedelile ongasekho la. Lensizwa le umzala wami. Uma wayo omncane kwaMajola. Umnakwethu futhi lensizwa. Ishelela eMathebethu yathatha uMasibisi unkosikazi wayo omdala. Ngashela la eMathebethu ngathatha uMasibisi unkosikazi yami emncane endala. Sakhuphula umfula sibheke eNtshaba. Kodwa ngilandela yena mina ngoba yena wayefika kuqala. Wavele washela intokazi yakanjumbu. Wayithatha kwankosikazi wakhe omncane. Ngathi impemu usungalapha. Wathani zala sengengapha ngathi sengifikile ngakhuphula umfula ngafika ngashela intokazi yakanjumbu. Ngayithatha unkosikazi wami omncane. Lokho engikushoyo mhlawumbe omunye ngakuthatha ngokuthi ngenze umthihlelo kanti kunjani phela kunjalo ngempela ngicela ukubingelela ngisabingelelanga sengiphaphile ngicela ukubingelela kuzona zonke izihlalo ngibingelela abafundisi
khona ibhungu lakubafundisi engangihamba nalo la kuJijela. Kodwa ngazi ukuthi lathi malifika kubafundisi lasho yini ukuthi linezona ezingakanani. Kukhona into engiyibuke manje njengoba sengithe ukukhula la. Sasabahlukumezi kodwa sihlukumeza nje sithi senza kahle. Ukusukela nje umuntu ehlalele nentombi yakhe kumnandi. Uqhamuke wena usuthi uyayithanda ufuna behlukana. Mawuyibheka leyo nto kusho ukuhlupha nje. Le ndoda le angiboni ukuthi singayilalela yonke imlomo ekhulume ngayo. Mina ngibona kwamehlo okufuneka siwabuka ukuthi abonani ukuthi kujela umuntu ngosheli njengoba abantu bengaka nje. Ucacisa kona ukuthi beyinhloboni yomuntu wasakha khona imizi eyakhile la eyakha ndoJijela. Ngimzwile umbonambi ebeka ngathi awali idliphuzi lami. Ebeka ngokuthi uJijela lo uyena okwasungule ukuthi abantu bekhangisa baya bese behlabelela ingoma. Besihamba sishona ngala konyuswe emngeni. Ngifike ngihlabelele kuvume wonke umuntu. Ahlabelele uMatevu kuvume wonke umuntu. Ahlabelele uGoliath kuvume wonke umuntu. Kubo Sodomayika kuvume wonke umuntu. Manje wasethi-ke umzala wami cha bafuni. Mzala waqondana nami. Wathi mzala ngiyacela mfowethu ukuthi uqhubeke nokuhlabelela. Ngathi mina ngeke kwenzeke lokho mzala. Awuthaya amazwi wethu ukuthi ahamba kanjani. Yayinezwi-ke lensizwa. Yayinezwi-ke elumtshingo. Yaqhubeka-ke yasikhanda lesigodi saseMathebethu. Akakhili isigodi saseMathebethu kuphela. Nje ezweni. Mangihamba eMaritzburg. Ngeke ngojikela nami mangihamba eMaritzburg. Namanje noma ngihambe ePinetown noma ngihambe eThekwini. Uqhamuka umuntu athi, "Hayi Mpilo." Ngithi mina hayi, athi awumadoda ngibona ifolo sikaJijela senguJijela. Athi hayi ngibona ifolo sikaJijela omunye azangilinganisela. Bathi uhambe kanje. Ngibone nje manje kusho ukuthi umuntu ungubane. Kodwa-ke kwakumnandi ngoba kwakhiwo umuntu ongivele ngisondele kuyena osondele kumina. Bafowethu ngeke lensizwa sihambe sifike ephi na. Ngizothinta enye indawo. Sahamba ngelinye ilanga sasu-16 sakaSwayimani. Mangithi kaSwayimani-ke ngicela ningathathi imiqondo yonke niyibeke ku-4 ningayibeki ku-4 imiqondo mangithinta uSwayimani. Sasisempava. Safika khona. Sake saze samangala. Kuthiwa sime la. Sime khona. Qamuka omunye ethi hayi bengizocela abantu bakanyuso. Sihambe simiswe ngapha. Okwesibili. Kuqhamuka omunye hayi siyabacela abantu bakanyuswa beze ngapha. Hayi siqale manje ukuthi kanti senziwani ngempela. Hayi sihambe siye lapha. Washaya isikhathi sangena endlini. La ngahleka khona. Sangena endlini, sahlala endlini. Wathi lo mbhemu kunjani mzala singayithinta ngathi mina hayi akume kancane mzala. Sinento yethu esigabe ngayo enzima ukuhlabelela. Kwathi makuhamba isikhathi wathi angithinta ngathi ayithinta. Wayithinta washaya zawu2. Wathi eyiqedile lesibili kwaqhamuka intombi
yathi ayisibani ngeke ngilisho igama lakho kodwa isibongo wadlamuka athi ayisibani senilele manje angithi nihlale nithi ngifuna uJidela nami uJidela bathi nami uJidela ufikile bahleka abanye ababhemi ngahleka ngabheka le wathi yena awungiyeke phansi wena ngabona wayihafa intombi lombhemi manje awungiyeke phansi wena ngeke ngilisho igama wakadlamuka bona ngiwelele kwenye indawo lasakha khona izwe lapho ngiye ngithi uNkulunkulu wethu wasebenzela ngizothatha kanje asebeqinile ngeminyaka lokho engizokusho bayakwazi kodwa abayingane abakwazi singene emabhungweni akinje silusa beke kusuke nje endlini kuhlangene insizwa nentombi kuvele kusuka umuntu obhejayo ndacisha ilanga kube emnyama endlini bethula indlu abantu balwe kubo ubuhlephuhlephu sahamba saya esikhelekehlekeni ngala izakhulu umsakaza ngazi noma ukhona saya esikhelekehlekeni ngala izakhulu safike safakwa komunye umuzi wakangithi kamasekwane kakheni kwathi ebusuku sasuka isidumo kwasuka umfana nje wacisha ilanga wayehlala insikeni kamalanga indaba yefoni engekho ungacabanga ukuthi kwakhanyiswa amafoni kwakuyinto engekho washaya ilanga umfana sasuka isidumo uJidela uNathini uMateli angisazi uKolethe sathi ubani ocisha lapha akekho umuntu ozoshaya umuntu khona thina manje indaba ukuthi nizokhipha intombi amehlo la ungacatshelwe ayiyeke nje leyo nto basihlonipha njengoba ngithi uNkulunkulu wahambela ngakuthina sathi hlomani indlu bahloma indlu uphi umuntu ozoshawa sifuna ukushaya lo muntu ocisha ilanga bathi uphume kwabaleka sanoma sasikhohliswa kuvelwa esekhona sathi bathi uphume kwabaleka kodwa nje ngiyaguga namhlanje angazi noma ukhona enozothi sisukile isidumo ngakithi sokucisha ilanga sagcina kandithi ukubona kucishwa ilanga sayivala leyo nto sina labo bhemu lo mbhemu wama wathi sifuna lo ocisha ilanga aphilanga ilanga lacisha nje mhlawumbe ukhona ngathi ade kucisha izolo ngakithi mphathi ngiyabonga kakhulu ngicela ngithi ukufaka isiyalo esincane kula mabhunga ala eMagelethate evuma yebo emabhungweni ngizosho kwashiwo abantu ukuthi ibambeni ngempela lo akamkhizo ohlabelayo ahlabelele angazibeki ukuthi ufuna ukufana noJidela ngeke azafane kufuneka ahlabelele yena ngendlela yakhe ngeke azafane naye loya muntu akekho umuntu oyofana naye ngokuhlabelela akekho Nkosi yami akekho omunye ngidabukelayo ngidabukela bona babizi kakhulukazi laba abasebancane ngoba bazothi uma bepractice la bebethi uma bepractice bese bethi hayi sengingambamba uJidela mase kufikwa nemidlalweni uyamfica uJidela usuke ekudala kuleya ndawo akamgcinele kuyona useqhubeke kakhulu aqala ukudideka kusho ukuthi nabo Nkosi yami angibazi abantu ukuthi bazojaha bani manje umdlalo uhambele la emabhungweni ngilalelile ishala ngezwe ukuthi cha
isawundi bandliwe impela lo mbhemu bethi uma isipractice ngiqale kushayela izandla ukuthi uma ushaya izandla sekudlala afika afake isandla asifake la phakathi kwala la uzoshaya khona ethi ngeke izandla kushaya uma ngabe esefuna ukuzwa amazi ethi musukusho ukuthi wothi ho ngizwile ukuthi hayi azinawo zinayo uho wayithi qoqa umlomo uthi ho ungasho ukuthi mdala wami uhambe kahle mfowethu uthophe nathi unkethonya ngovalivali manje asibe njengethonya mpapapha unikomo ethukise uyena lo okhulumayo uhambe kahle mfowethu ihlahla aliqhubeke madoda ngiyabonga awu siyabonga kakhulu kwaMajola ningishayela ihlombe nami ngimkhulumisa ngombhobho iphelili wagcinele iminyaka ihambile manje bengekeza umuntu olena sicela abasondela abasemahhovini okhulumela amabovu ubaba ungubani ubaba Indina wanyolo wanikela Hallelujah Kolo uthando lakho kuthina abantu Vaniyela Hallelujah Sangena lapho sangena Okuthiwa Sapo malapo sapo Hallelujah Aroponya Ayikoni kamera lisho baba Owamabhonga seduze bekuzoke ngwashiso manje Ethani ngibonseleni Womdlwane kababa Hani ngibonseleni Womdlwane kababa Ayibambe lapha Hayafike Ijomba ngithandayo wakhetha ngithandayo hayafike intombi engithanda wakhetha ngithandayo hayafike Fulosha amanzi asitabeni bana bamba Fulosha amanzi Washala wakomfozi ufasa thangatayo washala wakomfoza Cha ngoba kusuka isizwe la befaka umqhele njengowami yakwaMajola usefaka bomqhele manje umphathi wathela ngicabanga ukuthi uzolandela ukhawazela mhlawumbe kanti ufaka umqhele cha umuntu akabingelele ubaba aqale ngaye bingelele obaba abanye abakhona nje la khama nobaba wenduna amacala lapha kwaXimbi zama ukuthula ngilalele nina njalo niza nempahla lapha
Ngiphinde ngibingelele abafundisi ababishop. Yibo bonke labo bantu ngibingelele omama engibabona begqoke kahle nabangagqokile ngesizulu kodwa bagqoke kahle siyababona omakoti basekhaya. Omama, amadodakazi, obaba, abazukulu, bonke abantu. Ngiphinde ngize kwi-leadership lana. Khona inkokhelo thema uyisho Mkhize wathi yayo ungqongqoshe ka-health. Mhlawumbe usho kokugcina. Sikhuluma ngomuntu obewundunankulu la KwaZulu Natal. Ngimazi kahle ngoba mina ephuma ngaphandle ngayizolo ifika la eSouth Africa. Wafikela kumina. Sahlala phansi saxoxa naye. Ephakamiswa kwezizinto ngayi mina ngimphakamisa ngoba ngangazi ukuthi ngiphakamisa bani ophumaphi. Lapha kaCimba ubaba wakhe uZweli Mkhize uyena owaphatha ubhoko olubazwe ngancane bayalaza abantu ngamaxholo ngala. Uyena baba wakhe induna lapha kwaCimba engomankulu endaweni yakaCimba. Bimbelele enhlanganipho. Ngibingelele inkosazana ohamba nayo nobhala weMK. Asicabene MK. Ngibabuza nje umadoda anisho kahle. Uma ngabe nithetha idlozi nizobiza obani manje? Wathi mina Mkhize ngalanga kithi wathi hayi siphethe amanzi thina ngobani awusiye ngaleyo nto leyo. Siphethe amanzi ngakwenzi ngoba ngenze babiza phela oThabo. Cha kodwa ke phela sikhuluma nje abakithi sindawonye kuphambene la kuphambene khona kuzobe kulungi. Ingakho sihlala ndawonye singakaze silwe. Ubaba uJikshela shata noma Sibisi noma Ndlovu. Kuba baba omdala washata noma Mhlongo noma Hlatshwayo abala ekhaya. Ngifuna ukusho lokungakaqedi ukukhuluma ngoba ngizothitheka ngakusho. Lana kithi asenawo umuntu esingase simbize ngombizi. Ngoba noma ngabe bakhona abancane abavelayo abababizi. Ngeke sibakhohle omeva masikhuluma ngoJikshela. Ngeke sibakhohle oBhayilo masikhuluma ngoJikshela. Ubefika lapha ekhaya kithi oThwebe. Anganqeni ukuhlala 3 days ehleli kwakhe baba Mkhize. Indoda le angazi bengayichaza ngithini. Wakwahlabelela ngelanga kukhona uMeshekade behlabelela ekhaya. Bashaya izandla wathi hayenziwa lento emidlalweni ayishaya izandla. Lento yokushaya izandla noma kuqeda ukukhuluma. Umesheke eshaya izandla. Ehlabele ngoma ethi uMazozo uyajola zisho njalo ezakhe emuva. Hayi kwabona kathi yahlabelela lo muntu. Wahlabelela kwakhona inkosi umlaba yala ngaphesheya kwaCimba. Naye yaphoqele ukushaya inkwahla. Ngabona abantu bebuka kabasaba ukuyithulisa ngoba inkosi balo. Namhlanje sizogubha usuku luka baba uJikshela. Futhi mina ngokwami ngingacabanga ukuthi hey mhlambe emakhazini ube wambekile kwaze wafika usuku lehlahla. Sengibe ngabona futhi ukuthi hayi nenze kahle kakhulu. Leli langa lanamhlanje ngeke kube libe khona ilanga elifana naleli. Uma ulibuka kahle ilanga lanamhlanje likushintshele. Alakaze laba khona iPhasika njalo awukaze bekhona ihlahla kushone umuntu. Okuthi siyakhula siyaphambili baba Mkhize. Ngizobhekisa kuwena kakhulukazi ngoba umuntu lona oqale ukuba usihlalo weANC la eMathebethu. Uhlalo oqala weANC la eMathebethu. Omkhonyana nje baba amakhansela eANC ngoba na uhlale eANC wazi impela wavutha. Musu ngibuka kabusayi nawe uyikhomanisi ngokwakho. Ungibuka kabusayi.
ekade usihlalo ka-ANC engisho ukuthi noma ngabe bekwenzekeni emva kwaloko noma kwenzekani emva kwaloko kodwa lokho ngeke siye sikufihle ukuthi ukwabo usihlalo ka-ANC wale ndaba ngicabanga ukuthi omama nomakoti laba bakithi abancane babafowethu bayangivumela kuloko bayayazi leyo nto makoti kathi khuluma wabheka lena ukwazini lokho yakwazi sibonge kakhulu ngeke sakwazi ukukhuluma kakhulu ngoba manje abanye abantu abakwazanga ukuyikhaya njengobaba nje akadlile kusile mphathi othile ngizocela ukuthi ngehlele ngezansi kodwa-ke thina amabovu esingakubonga kakhulu usimelile wasidumisa wenza yonke into ziningi izinto abantu abayishola ukuthi wakubabani wona ukubajijela ngithi yebo bathi lekanyuso ngabe ngisasho uthothobe ngithi lakanyuso ngcine ngokuchaza igama lami kwabantu lebebabaze njalo ukuthi uSusimbi uyazi ngoSusimbi ube njani bafundisi angithi nina nisekho emakhaya nisenila manje nisukile emakhaya mangafika kuliwe la kuthiwa ngiyisuse lempi ngayisuse ngabi khona ngempela uSusimbi ngabi khona hayi uSusimbi ilwe shaya izandla phela akashaya izandla ngiyabonga mphathi ohlelo ngiyabonga awu siyabonga kakhulu nasemabovini ngicela niphe kakhulu ihlombe uqinisile ubaba uNgubane kaNgubane bebephiwe ngokwenza into enhle ezweni bebesikankile la ezansi nomngeni bokubhala ujijela umuntu ngosheleni muthi uyagudla nje ekitorishi kuvale umevuyataba muthi uyagudla futhi uyongena emkhabathini kuvale ubaba ubhayilo uthi ushona kaSoyimani kuvale uthatha itomati ubona ukuthi basivalile mukubuka lapha embaba sizocela-ke manje ukudedela ubaba uMkhize ubaba uZweli uzoba nenhlanhla-ke nizosungisa ubishop lami sondela bishop ngifuna emlandweni kube uwe owasuhamba usakwazi ukujomba kanje uthi fa kancane bese yasukuma umsungumisi nginofalo sahaba ngiyabikela ubaba ukhansela abafundisi ngizongena esizwini umkhulu uNgubane iziphathe kahle ngasekho uMagatshane noMasibisi ithikise ngizohlala endlini kaJehova phakade ntelo sekhaya Ngubane ngizohlala endlini kaJehova ntelo sekhaya ngizohlala endlini kaJehova usephakade ntelo sekhaya ngizohlala endlini kaJehova usephakade ntelo sekhaya ngizohlala endlini kaJehova amen. Siyabonga bishop. Oza kabazela. Makusukuma inkosi phela kufekte njena. Sisungumeni nje. Namhla Nkosi siyamangala masiphe siyabonga kakhulu mphathi wohlelo mfufunda sanganisela sibingelele umndeni wasemabovini sibingelele insizwa iqhawe lethu ujikijela umuntu ngoshelini eselele sibingelele abafundisi ababishop nawo wonke amabandla akhona phakathi kwethu sibingelele abaholi abakhona phakathi kwethu abakhongolose abo-MK namanye amaqembu akhona sibingelele iy'nduna ezikhona siyanibingelela nonke sisukuma nje nezwi lokuzothi sidlulisa amazwi enduduzo emndenini wonke wasemabovini
ukuthi ukuhamba kukababa kwathi uNkulunkulu abe nani aniqinisa niduduze ngingene lapho umakoti ekhuluma sithi kunina lonke iy'ngane omakoti amadodana nizoqhubeka nempilo ngoba ubaba unifundisile wanikhulisa kakhulu. Siyabonga kakhulu sebebekile-ke ubaba Mbovu waba neqhaza elikhulu lokuphatha umphakathi kuleziya nsuku. Siyabonga kakhulu umsebenzi awenza ewusihlalo kakhongolose ewumholi emphakathini ngoba ukusebenza kwakhe wenza ukuthi umphakathi ukhule wephambili. Kodwa okwesibili ebengifuna ukudlula kukona ukubonga ngcome lo msebenzi owenziwayo kwesisikhathi yasithatha ukuthi abantu bazijabulisa ngoba benamakhono, kodwa funa sazi ukuthi umsebenzi wenziwe ubaba uJikjela nabaningi kulamagoso akukona nje ukunandisa kube mnandi bedlala ingoma, kodwa ukwakha. Bakhona babekile la ngoba kunemizi eminingi, kunabantu abaningi abafunda behleli nabantu abadala ukuthi umuzi uphathwa kanjani, kube khona ukuthula. La ngaphandle makukhulunywa nibukana ko-TV kukhulunywa nge-gender based violence, kukhulunywa ngabantu besilisa abashaya abantu besifazane mhlawumbe baze babahlukumeze bababulala. Kodwa amabhungu ayazi alikho ibhungu eliduma nje ngokuthi liyibhungu kodwa lishaya unkosikazi, alikho eliduma ngokuthi liyahlukumeza. Lamabhungu ahamba ubusuku ehamba imidlalo nentombi kuze kube kuyasa kube kusasa, kodwa kwazuzwa neyodwa kuthi kuyathintwa nje yahlukunyezwa. Yinto leyo igugu kuthina lapha abamnyama base-Afrika okungafanele siyikhohlwe. Ngakho-ke singathathi nje ukuthi kusuke kudlalwa ingoma, kusuke kwakhiwa isintu, kusuke kwakhiwa abantu, kusuke kwakhiwa ubuntu. Yinto leyo esiyibona ibaluleke kakhulu. Lensizwa-ke ibiyaziwa idume kakhulu ngobuqhawe bayo kwezengoma, ibiyaziwa. Mina-ke njengoba ngilapha ake ngiphume nje emkhakheni wobuholi benhlangano nobepolitiki. Nami ngikhule ngiyinsizwa nje, beyinsizwa esisoko kakhulu ngisho ngisemanyuvesi mawubuye emanyuvesi besibuya la singene sihambe ney'nsizwa kwakukhula thina kusamiswa iduku, nithatha iduku limise lapha lime ngempela ulishiye ubuphinde enyuvesi ubuye. Into engiyithanda kakhulu engifisa ukuthi siyazi okuyiyona nto eyigugu abantu abangezuyinaka ukwakha inhlonipho. Abantu abadlala le ngoma ungeke umbone phenduke bayiphara ngoba indlela abaphila ngayo baphila ukuthi bafanele bazinake, bahloniphe abantu, bazithobe, bathobele abanye abantu. Umfowethu u7 besimfihla kuleli sonto elidlule, uyena-ke umuntu bebesondelene kakhulu nale nsizwa. Mase beyixoxa indaba bungacabanga ukuthi bawontanga kanti bawazi, uyazi ukuthi uqaqile le nsizwa. Bayisingenile endlini seyinyakazisa le minyaka kamkhulu le balwa cha ungayiboni, ubona ibhungu nje kungabe savela iminyaka yalo basecathula lapha ngaphakathi endlini. Baselikhomba ingoba selikhomba selizinikile ubona ukuthi hayi yavuka kancane le nsizwa. Leyo nto nje ibinikeza ugqozi oluningi kubantu abasha. Abafana babafowethu-ke bakhule ngaphansi komfowethu babehamba eduze ukuthi mayehamba umfowethu bese bethi awu bese besele naye bobabili asebebadala nobaba uJikjela. Uthe sisahleli nje kwase kuvela indaba yokuthi hayi naye akasekho, sadumala sonke kakhulu. Ngakho-ke noma ngabe bekungakafika isikhathi sokuba ngabe sihamba kakhulu, kodwa kulokhu sithe ngensizwa yakwethu ebebekhonzene kakhulu masidlule nje sizothi hamba kahle Jikjela, hamba kahle qhawela amaqhawe, uyibekile induku ebandla. Bayigcinanga ngokuthi nje beyinandisa kube mnandi, kodwa ibisusa ugqozi kwabancane. Yayikhona ngempela lento engisho ubaba ngithi kuthiwa ubaba uCuphela nathi angisazi noma uyena obekele igama lokuthi bekuthi mangabe sebanyakazisa athi ngifuna nisukume bafana ngoba kulo mdlalo siyabona kube kukhona uJikjela. Ngani? Ngoba bekuyinsizwa lesisindo esaziwayo
mase kufika lo mculo noma kule mvumo. Ngaleyo ndlela ke nabakude bakhala nani mabovu, nabakude abaseyigabeni ehlukene bakhala nani ngoba akusumbizi nje kuphela kodwa umholi, akuyena nje umholi kodwa umholi obekade ethi mayehamba phambi kwabantu abe isibuko sabancane babukele kuye impilo abafuna ukukhula bafisa ukukhula babe yiyo. Ngaleyo ndlela ke ukhona obeke la indaba sizoyidlulisela kulabafowethu othi abatshele baseParliament ukuthi cha kona ngaba kuhle bayingakhona into eyenza igama lakhe lingabe lisakhohleka. Kungakuhle bakungane into enjalo ukuthi lengane ezincane zazi ukuthi uba umholi emphakathini ngekhono lakho ngobuqhawe bakho ngobuciko bakho uzwe lonke libuseke liphatheke ngendlela ngenxa yalokho. Sahlanganisa la zonke insizwa ngoba lento emisho babethi kwakuvela icishwe lami sikhule ngaleyo mpilo thina nibhobozane ngemboko manje awusazi ukuthi ulwa nobani. Yaphela lonto la kulesifundazwe kakhulukazi ngesikhathi ngiqala ukusebenza lapha umsebenzi esawenza kakhulu sihlanganise zonke insizwa wonke amabutho. Kungakho namhlanje uma ubona hlangana namabutho ahlangana ehleka ahlukana ehleka kodwa ngakuzwe kuthiwa bekunebutho lasendaweni ethile nebusendaweni ethile elilimazene. Ngisho bangavunula abahlome kangakanani kodwa bayazi umgomo munye sakhe isizwe wonke abantu abathandane bahlangane behleka bahlukane behleka kwakhe kube mnandi phakathi kwelizwe bonke abantu bakhona ngokuqotho nenhlonipho nokuthobelana. Ngaleyo ndlela ke kube neqhaza elikhulu baba umbovu sihamba kahle engcukumane hamba kahle somashi siyabonga. Ngibingelela abantu abakhona nje endlini bonke. Sifuna ukubonga thina sabangangubani ukuthi nibe nathi kulesikhathi esizima kangaka. Lokho benikusho ukuthi ngempela senkingeni yokulahlekelwa okwangempela. Mhlawumbe ungaboni manje usazobona maqhubeka isikhathi. Intsikiwile ngempela. Kodwa ke mhlawumbe engifuna ukusho la ukuthi amabutho azomthatha ubaba ahambe naye. Kodwa siyacela abanye bahlale la. Uqhubeke kunohlelo esifisa ukulenza khona la. Singayi sonke emathuneni. Kuyumndeni namabutho nomakhelwane. Abanye bahlale khona la kuze sikwazi ukwenza kahle yonke into. Abantu bekhona la ngaphakathi. Siyabonga nje kakhulu nisiduduzile. Lehlahla engijabulisile. Angisho ukuthi bisingcindezi ngaleyo ndlela. Kodwa bengibona ukuthi ngamhlangaphelelwa amandla kuyokwenzakalani. Ngiyanicela baholi nonke nikhona. Nginayo ingcindezi yokuthi leminyaka eminingi kangaka ihlahla ngikhokhela ephaketheni lami. Ngibona kuxhaswa imidanso nani. Lokho bekungiphatha kabi ukuthi why abantu besintu benganakanga ngakho kodwa mase kumele ukuthi kuvote labantu laba ngempela thina siyabatshela ukuthi akwenziweni. Siyakwazi baxoxela bathembele kuthina. Le kade nisho ukuthi babujijela wayosihlalo we-ANC nalapho futhi ithina esakwazi ukumtshela ukuthi kunoma siboshwe siphuma embangazweni la sasibuya khona kungcono ukuthi singene ngala sesithola iqhinga lokubabamba ukuthi ababuyele kwi-ANC ngoba babengewona inkatha vele kodwa umuntu wendu kwakwazi ukuthi uyinkatha babuyela ngala baba i-ANC. Okusho ukuthi siyakwazi futhi ukuphinde sibatshele ukuthi akusahambi kahle ngala yabona leyo sekuhamba ngala and benza ukuthembeka masithi yenzani lokhu ukuthembeka and niyakwazi nani lokho baholi ukuthi abantu basemakhaya bathembekile. Uma kuthiwa kuyovota bavotela lento enithi abayenze benza sure ukuthi benza iqiniso. Kodwa mase kufika ikhathi zokuthi kufanele bajabule lezo khathi lezo bayanisha injabulo yabo. So ke mina ngoba bese ngikhona ngithathe leminyaka ngaqhubeka kubuhlungu ngibona ukuthi kwaze kwabuhlungu kwaze kwanzima. Ngicela kungenzeki ngayikhokha imali yami kodwa mangabe likhona ithemba likhona kuyongijabulisa kodwa futhi mangenzeki nibone ukuthi lokho ngikusho kuyizeleza ngiyoqhubeka futhi. Ngiyabonga kakhulu egameni lababovu.